أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngempela udumo lonke lufanele uAllah. Ngiyafakaza ukuthi akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah. uAllah akanabalingani, akanasifaniso, akanabancedisi, uAllah munye. Futhi ngiyafakaza ukuthi uMuhammad sallallahu alaihi wasallam uyisithunywa sika Allah nesigqila sakhe. Tshela abantu ukuthi abalandele uAllah nomprofeti wakhe sallallahu alaihi wasallam. Bafowethu, ake ngikhulume ngebid'a, ngemifakela nama innovations kwidini. Abantu abaningi benza ibid'a because ibid'a aba understand ukuthi yini ibid'a. Imam Malik rahimahullahu ta'ala uthi loyo muntu loyo owenza ibid'a eyodwa la ku-Islam, opractice noma owenza umfakela owodwa la ku-Islam, loyo muntu loyo useziqalele inkolo yakhe. Bafowethu, le statement sika Imam Malik kumele ngabe siyawethusa wonke umuntu, siyamethusa wonke umuntu o-involved ku-bid'a. Ngoba kahle kahle uImam Malik ukutshela ukuthi wena sowuphumile kuIslam wasiqalele yakhe inkolo. Kodwa ke angeke silibeke ngembaba ngaleyo ndlela leyo. Kodwa mawusilale istatement sakhe sisho njalo. Yini ke ibid'a? Ibid'a yiyo yonke indlela yokudumisa noma indlela yokukhonza noma isenzo sokukhonza umdali othi wena mangabe usenza ube nomqondo ukuthi uyadumisa noma uyakhonzwa, and umdali wakho uAllah ujabulile ngaleso senzo sakho leso. Kodwa kutholakala ukuthi leso senzo leso wena osenzayo siyisethuko kwisunna kaProphet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umprofeti akazange ayenze leyo nto leyo, akazange ayivume ukuthi yenziwe, akazange atshela abantu ukuthi bayenze. Namasahaba o Abu Bakr o Umar o Uthman o Ali nawo wonke amasahaba ayephila ngesikhathi sikamprofeti abezange bayenze leyo nto leyo. Wena uyayenza namhlanje egameni lokuthi isbid'atul hasan, ibid'a enhle noma umfakela omuhle. Leyo nto leyo as long wena uyenza uyibiza ngokuthi iyingxenye yenkolo, kodwa umprofeti namasahaba bengazange bayenze ibid'a leyo. So umehluko phakathi kwebid'ati nomKristu noma nomJuda. Wonke amaKristu atafuna ukuya eparadise, atafuna ukuya ezulwini, kodwa babhizi bezinto ephuma endleleni, bakhonza abantu, bakhonza idalo zika Allah, benzela uAllah, balingani, ifanisa, abancedisi, kodwa bathi bafuna ukuya ezulwini, bafuna ukuya eparadise. Nawe wena owenza ibid'a uthi wena ufuna ukuya eJannati, but ubhizi wenza izinto umprofeti angazange azenze. Uzoya eJannati kanjani ekutshela umprofeti ukuthi mawungawenzanga lokho engithe mina ukwenze, wenza wena okwentando yakho, uye esihogweni? So what's the difference between you namakufar, namayahudi, namajuda? What's the difference? Wonke umuntu ufuna ukuya ezulwini, kodwa bezinto eziphuma endleleni, benza boshirki, benza yonke lento leyo. Every Muslim wants to go to Jannah, kodwa babhizi nebhida. Uzoya eJannati kanjani ubhizi nebhida? Na umbuzo engikubuza wona. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.